Yes bafethu, ngithi yabona lento engiyishoyo ukuthi ngukhwadi mina. Uma bengithi ngukhwadi, yabo nje bala ngibambelele nje bangenze kanje. Ngibambelele ngoba ni grip anginayo. Yona grip yami le. Kuze ngwazi ukuthi ngisukume. Ngoba ngithi makuthi uyakwazi ukubambelela ngabe uthi. Bese uyadonsa. Mami mina ngikwazi yabo, ngikwazi. So grip yami ile. Kuze ngwathi ngisukume. Yabo. Lento engisuke ngiyenza lana angisananga ngayenza. Ngayipractice kaningana ngobani iyingozi. Yabo. Mhlawumbe ngithi ikathathu ngiwa. Uma bengiwa ngishayeke lapha phansi. Yabo. So kuyingozi. Yabona angifisi ukuthi umuntu nanombani ayenze eyedwa njengoba mina ngiyenza. Mina if ngisuke ngithi inhloso yami ukuthi ngirelease ipressure einqeni, ngirelease umzimba wami ukuthi igazi lihambe. Yabo. Ngoba ngangisabi ilonda. Lento eyangenza ukuthi ngenza ama video ukusabi ilonda. So if ngibheda ayikho inkinga, but kungisebenzele ngoba izinto eziningi ngiyakwazi ukuzenza, even eziyimfihlo engayikhulumi la ziwazi lungisebenzela. Nonga oyisaba izilonda usangabuza ukuthi kanjani, ngimtshela ukuthi yabona la contact to standing box, ufakwe eboxini ume noma ufakwe insimbini ubambelele. Mase ukukulishe mhlawumbe uthi quadriplegia C4 C5 or C6 C7 uzoyibona lezo nsimbi behamba ngazo ema rehab abisuke bejima khona. Mina ngayicabangela lokho ukuze ngikwazi nami ngirelease ipressure einqeni. Mina kungisizile ngoba lithami ngidonsa ngiphula khona nezinsimbi kade ngidonsa nama weight ngidonsa nama rubber ngidonsa yabo yonke into edonsekayo. Ngenzelani ngizama ukubuyisa ama muscle emzimbeni. Kwenzeka. Yabo. Ngizama ukusukuma. Nakhona kwangelula ngakupractice. Kwenzeka. Majina makuthiwa ngiyakwazi i-upper limb yami strong. Futhi kungakanani ngabe ngiyakwazi ukwenza. Ngoba ngakwenza weak, very weak. Namhlanje sengikwazi ukuthi ngikwenze ngingedwa. Yabo. Sengikwazi ukuthi ngikwenze ngingedwa. Lokho uachieve something. Ngoba if ukwazi ukwenza uwedwa futhi kungakanani okuningi. Yabo. Wona tata ngisho mama amaspazini dino ukuthi manje wenzani. Lolu nyawo yazi khonto engaze ngisho uthi uleft wami sengathi kwakufuna ukuba istroke uleft. Ngizoyixoxa leyo ukuthi kwenzakalani. Yabo. Ngizama ukuphusha inyawo ziye emumva khona ngizokwazi ukubalansa kahle. Yabo. Ayithi grip anginayo. Utade ngisho. Bese ngizama ukuqinisa amathanga ami. Ngizama ukushona phansi. Shone phezulu. Shone phansi. Shone phezulu. Shone phansi. Shone phezulu. Ngiye front. Yabo ngiqinisa amadolo. Ngiye front, ngiye front. Yabo lapho thami ngenza njena phakama ne10. Yabo. Phakama ne10. Isikhathi ngifaka iweight emasayidini. Ngifaka iweight emasayidini. Yabo.
fake iweight yabo, qinisa amathanga ami nezihluzu konke. Lento lena ungayenzi ngoba manje angifakile lutho la emadolweni, wena uzothi uthi ushayeke la kade ngangiwa hawa kathathu ngingazi ukuthi ngizovusa uba njengoba ngihlezi ngingedwa. Dotsa ifoni ngafona ukuthi abazongiqukula, beza abazongiqukula yabo. So ngifaka iweight einyaweni njengoba ngenza kanje yabo. Manje ukuthi bengabonakali ke, bengabonakali. Ngabona la so ngizama engathi uyaphambili ukuthi amadola akabonali ngoba manje ukubhenda kufuna ukuthi libhende kakhulu, ngoba phela manje labhenda kakhulu mzo ngabo. Leyo movement encane yokuthi liyakwazi ukubhenda kanje, ngoba wena ungathi mawuthi usaka phansi, usakazeka phansi ngempela. So yabo, yizo zonke izinto engizenzayo, ngijimele, shama push up, ngiye phansi, ngishama squat, yabo, qinisa amathanga. Yabona kunoma ihluko ukuthi ngithi amadolo nokuthi ngithi izinqa, yabo, ngithi amadolo noma ngithi izinqa, yabo, noma ngithi amadolo. Amadolo lapho ngwayisa phambili, yabo. So yizo-ke izinto engike ngizenze lezi ezenza ukuthi amathanga amamasela ami asebenze lokho akwenzayo. Lokhu angikwenzi kanye, ngikwenza njalo, ngiyakuphindelela, ngiyabala 10 kunama weight la, ngidonsa ama weight, ngishaya ama weight uthi ingalo zikwazi ukudonsa, zikwazi ukwenzani, nama rubber ngidonse. Manje ingalo yami yaliya yaba nje bathi ngithi sengathi ngayishawa i-stroke la, ngoba nomhlathi la uyaqhuma kwesinye isikhathi, angazi kuye kwenzeke njalo, umqhumo umhlathi ungafuni ukuvuleka njengoba nala kushawa kakhulu amaspazini. Izinto odlula kuzona lezo. Uyibona ngani? Uyibona ngokuthi ngithanda uzama ukujima, mina ijim yami mhlawumbe wena uzuyibone kuyijim, mina ijim, yabo. Asilike and subscribe and comment nawe ngenze okwakho. Kuningi kuyenzeka, kuyazameka, ngingedwa la, yabo, ngingedwa, nawe ungenza kwenzeke. Uma bengikwazile ukwenza nawe usangakwenza kwenzeke ngendlela yakho nawe. Nami ngabona lesi sigxobo sami sagesi ngasisebenzisa, siyangisebenzela. Nawe khona into ongayenza ekhaya kunokuthi umzimba wakho uhlezi uyikabisha. Lento ingenze even nasembedeni izinto eziningi ngiyakwazi ukuzenza, ukuguqa ngamadolo, ukugeza, ukwenzani, yabo. Ayithi uma uyikhwada ukwazi ukuphefumula kakhulu, uqaqeka kwamaphaphu, uvuleka kwamaphaphu, yabo. Ngokwenza njena ayikho ifizo umuntu ozokwenza isifizo, ngakwenza kakhulu. Wes lezi inhlobo lezi uzonikezwa ingane encane futhi nengalo yami enkulu nengalo yami, thakaza uqukula mina, unyawo lwami liyamsinda. Abothi ukudlala lento khokha mahhala, ngoba ngaze ngicinda ngijimele mina. Okuningi sengi-approvile kuyenzeka, nawe usangakwenza kwenzeka. Zama noma yini ongayizama, wenze kuzokwenzeka.